Yazi ukuthi kwenzeke utsho uwa lento bayifake esamweni isukile enyawo ihleli la. Kwenzeka la. Apesi anti-toilet. Guys. Uthi akanyathela lento yambamba izinyawo kodwa yanyuka yakhithi uhlala la. Awesome. Nanso kuyaphuma bheka, nanso kuyaphuma bheka, nanso kuyaphuma bheka, nanso kuyaphuma bheka, nanso kuyaphuma bheka. In the mighty name of Jesus. Right now. Awumphinde ngamanye amanzi. Salamanzi. This time ngasafostela ukwaqiba ne. Ngasafostela. La uzosizwa khona umuntu sokila. Nanso kuyaphuma lento. Phuma esibelethweni. Phuma esiswini. Lapha esiswini. Nanso kuyaphuma. Ale ndlela yangena ngayo iphuma kanjani. Nanso ke futhi bheka iphuma kanjani. Nanso kuyaphuma. Nanso kuyaphuma ithethe. Right now. Lalapha emadolweni yaphuma. Lelinyawo la ka left ebelingasebenzi liyasebenza. Lelinyawo la ka right ebelingasebenzi liyasebenza. Naleli dolo la ka left ebelingasebenzi liyasebenza. Naleli dolo la ka right ebelingasebenzi liyasebenza. Lelinyawo liyasebenza. Seziyasebenza zonke lezinyawo. Right now seziyasebenza lezinyawo. Right now ngithi mine lezinyawo ziyasebenza. Lezinyawo ziyasebenza. Ngithi ziyasebenza lezinyawo. Right now ziyasebenza. Right now ziyasebenza. Right now ziyasebenza. Right now ziyasebenza. Ibandla alithi amen. By Jesus. Mighty Jesus. From 2018. Thank you, Jesus. Akolo. Very good. Now let's have it. Akolo. Very good. Now it's good. Good. Yeah. Where Jehovah is the doctor. Apostle Ibinlo visited Matatiela. We are in Matatiela right now. Watch out. Why Lashindu? Elasha Palsindu. Siphisandla kule nkonzo egameni elinamandla igama lika Jesu. Sambe. Watch. Viewers all over the world. Connect your faith to the faith of the men of God. Oh, Jesus. Distance is not a barrier. Distance is not a barrier. Watch your screen. Watch your screen. Distance is not a barrier. Watch your screen. It's happening live from Matatiela. 31 December. Sehlukanisa umnyaka eThekwini. Ngicela ukuthi wonke umuntu agijimele office. Kakhulu wena ongibheke lapha ekhaya. Gijimele office. Uyobhalisa igama lakho ukuthi mina ngicela i-transport ezongisa eDurban. Ngohlukanisa unyaka. Kulapho siyothintita siyovuthulula umoya wehlupheko. May the Lord bless you. May the Lord heal you. May the Lord deliver you. May the Lord prosper you. In Jesus' name. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Thank you. Yes, I was come ufike la uhamba kanjani? Watch. Answer le walk. Apostle, from 2018, she was walking like Answer this. le walk. From 2018. Bekahamba kanje. Usiqoqele kancane. Uzihambe kanje kanti bekubhlungu kuphi? Bendingenanto ndiye ndawa egate. Njengoba ubuhamba kanje, na uthi ufuna ukuhamba kahle, bekubabhlungu kuphi? Kubuhlungu idolo. Bekubabhlungu idolo.
awuhambe ke manje sewuthandazela. Ziphi isandla ekozweni. Awulilisela. Ushaya isandla. Umemezele. Uthi sekuyakhanya. Glory to Ibandla alithi Jesus. amen. Na usela lamanzi kwenzeke ntoni? Apha esiswini ikhona into eqhaqhekayo. Besingasebenzi bendingayi nasetoilet anti-toilet. Kodwa ndiyatya. Kodwa uyatsha. Kodwa akayitoilet. Mara usela amanzi waqhaqheka same time. And uba uhlukanisa lo mehluko. Hayi ukuthi bekangasela amanzi. Awuthi amen. Ungoba amanzi kaMasipala namanzi kaNdlovu akufani. Abe wasela amanzi. Mara bekungaqhaqheki.